everyone, welcome back to Sunday Live Stream. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, we're talking about Madlamini. Guys, you know what, last week she was trending egibele imoto ebovu la bevele khona ku sunroof. Lele viki uyamphika ke lo bhuti uthi nje ayikho into emhlanganisa na akamthandi kwakumthanda. Yena uzithandana nangubhebi wakhe lo akhuluma naye kule video lena ukuyena nokumusa nasemasaluni amthengele nezinto ezimnandi. So nje yena kahle kahle uthi ubhebi wakhe uyena lo. Laba abanye nje ayishema bakhohle. Please check out the following video or the full video kaMadlamini and leave your comment below guys. Bye. Awumthandi umuntu emonto ebomvu? Uthanda abantu wena? Hey! Uthanda abantu? Wena usunamba ba manje wena. Oh, number 1 man. Awumthandi lo muntu lo? Hayi lutho. Pho ufuna nemotweni yakhe baby. Ufuna nemotweni yakhe pho. Ungihlekisa ngabantu nje. Abantu manje bathi wena ngijithela mina ungithandi wena. Hawu. Ngempela. Ayikho lonto. Hawu. Ngasuka ekhaya ke la ngizohlala la. Kulindile sengiyabasathi ngamtshela kushuba wakhe uma engakubona nje ngiyokhala ngoba phela kuyakhaleka emhlabeni. Ngiyakutshela ngempela phela angithuli ke mina. Into ke maya yangihlukumeza. Hey, angikhali ngiyakutshela. Manje imoto ebomvu engikhuluma ngayo baby. Leyo vela kuye kuma sunroof yonke uvele kuye phezulu. Ovele la. Mbatha ngihambe naye lo yabhuti. Wahamba naye ngempela nawe? Cha, wayisho kuwe kuzoba sengathi mina sengiyakanga ngenza yonke. Okay, mina. Phathele ilandle KitKat na. Hayi ngithenga lesi sinto. Hayi ngithenga lesi sinto manje. Hawu, beba ngithenga kanti. Cha uhlala uyithenga nje dala, ngihlala uyithenga. Manje pho yini point? Yini inkinga? Ungiqambelana namanga baba uthi mina wangibona ngihamba nentombi mina. Uthi wabakho kwasho mina. Kusho uthi wena uthe kubaba wangibona ngihamba nentombi, wena busufuna ukuyiphosa ngisho eradini ngenxa ukuthi mina bengihamba nentombi mina. Kanti uqamba manga ungiqambela manga. Usho usisi wami lo ngihamba nangaleya la ngani? Usisi wami lo yana ke. Usisi wakho. Anwazi ukutshela ukuthi usisi wami. Bale ngqondo yami. Athi ngaze ungiphathele amanzi asaphathi ngishikhokhi lihlazo phakathi kwabantu buka phela. Ngaze ngiphathele amanzi ngakuphathele ikhokhi. Wena ufuna ikhokhi esikhundleni samanzi. Awuphuze futhi awusiphi futhi. Awuphuze futhi. Ngikuphathela amanzi. Iphi ubuchocolate wakhe ngiphathela wona? Awuthi ngubone phela.